Most abalandeli bebhola South Africa bafuna ukwazi ukuthi situation ya Oswina Police izophela kanjani. Izola ade kudlala ePolokwane City idlala namaZulu. Ekudlaleni kwePolokwane City namaZulu, uOswina Police ubengekho eskimini izolo. Bafana yabuya le. Ngosikhathi idlala le neSouth Sudan yabuya. Most abadlali ababuya khona bawadlalelile ama team abo. IPirates abadlala babele ombatho umfukeng badlalile lapha kwisquad. Ohotso bebekhona ngosikhathi idlane neJohannesburg Galaxy le. But yena akabuyanga ezodlalela iPolokwane City because bengekho ishe benchini. Ngase ngenza uphenyo ke mina because ngifuna ukwazi ukuthi le ndaba yakhe izogcina ipheleliphi. Ucoach ushilo izolo uthi ufuna ukumrestisa akafuna ukumrasha. Kodwa mina ngokwami angiboni kuyiqiniso lokho ngoba lo coach vele wePolokwane City unawo uqambamanga yabo. Unawo nje vele uqambamanga. Ngithe ngenza uphenyo kuthiwa kubonakala imoto yeKaizer Chiefs le ePolokwane izolo. Ngosikhathi ade kudlale ePolokwane City nje idlala namaZulu. Kubonakala imoto yeKaizer Chiefs ePolokwane. Yabo lo muntu lo uyipostile kuTwitter. Uyipostile kuTwitter nayi imoto lapha nje wanibona imoto yeKaizer Chiefs. Ya comment iKaizer Chiefs yaveza amehlo yathi mase nhlanisa u1 no2. Muhlanisa u1 no2 kungenzeka ukuthi Oswina Police useyisayinile ideal neKaizer Chiefs. Yabo umuntu nje nawo unengqondo uzoyibona lento useyisayinile ideal noma ibiyokhulunywa because phela Oswina Police adlala ngizolo. So in my conclusion I feel like Oswina Police neKaizer Chiefs are finalizing ama deal and ingenza ngempela ijoin neKaizer Chiefs. Ningangithuki ke nithi ngiqamba manga nisho lokhu nalokhu. I'm just doing my research nami. Nawe ufuna ukuzenzela research yakho ungazenzela. Yabo ungisharele okutholayo ushaya ivideo nawe. But mina on my understanding I feel like Oswina Police uya kwiKaizer Chiefs izola kadlalanga bengekho isho kwi squad list.